Hello, oh. Oh, uyazi ukuthi ngiyawufuna umsebenzi, ngiyawudinga umsebenzi indlela engixakeke ngayo. Oh, that's good news. Kufuneka abantu abazowahambisa ama-CV uyisele wena. Abana i-email address mhlambe ngiba emailele. Okay, please ongicela ungisendele. Nginayo vele i-CV yami nje ngihlale ngiyibhalile nje ikhona. Ya ongicela ungisendele please i-email address. Kodwa mina ngizoba emailela towards the end of August. Ayi phela ngeke ngi-email manje. Hawu ngeke oh. Njoba kumakhaza kanjena nje mengithi ngiya-email abamani bangiqashe ngempela bese ngenze njani? Hayi ngiwudinga impela umsebenzi kodwa nje ngeke phela ngisona isiqeda. Ngeke ngiyoyifaka efreezeni ubona nje kumanje ngilele ngigqoke ama-gloves ngigqoke amasokisi awu-8. Ngigqoke ikipa mabuni ikipa engaphansi kwejacket engilele ngayo. Ngigqoke iskipa se-DA se-ANC se-EFF ngigqoke ngisho se-COPE nese-IFP. Ngeke oh. Ayisho nje wena ukuthi ubungafuni ukungifaka emsebenzini. Kade ngangihleli nginichazela ukuthi ngidinga umsebenzi. Usuzongifaka emsebenzini manje njoba kubhujwa nje kuyi-defreezer nje South Africa yonke. Hayi angisona isiqeda nami ngumuntu angeke nje ngiphume emakhazeni ngoba ngithi ngiyosebenza. Hayi shuthi uyangilinga oh. Hayi uyangilinga. Ubungafuneka ungifaka emsebenzini. Akekho umuntu ofaka umuntu emsebenzini kulamakhaza. Hawu kade yayimnandi wedwa ngangifaka emsebenzini senizongifaka manje. Hayi ngeke oyekela mungafuni. Mina nginika i-email address abelungu baya understand. Ngizom-emailela mina umlungu ngesikhathi sami mangabe sekuphela amakhaza. Uyabona nje ngabo August uzoba umuntu eserecoverile. Abelungu baya understand ukuthi lamakhaza waphesheya kona wase South Africa. Hawu ada efika ama-winter ngangifaka emsebenzini. All of a sudden sekufuneka abantu emsebenzini yeni ngoba nakusekumakhaza kanjena. Ayikho leyo nto ophela indlela ekumakhaza ngayo nje manje. Njoba kumakhaza ngisho amanzi abhoyiliwe nje kwawona yaqanda qa. Hawu ngeke oh. Ngwamani uyeke. Ubona nje indlela engigodala ngayo ngize ngaya laphana ebekushonwe khona ngacela ukuthi bangiboleke ublanket lobu ubhozi ibhokisi. Kwanje bengiqhaqhazela nabo bangidabukela banginika. Awu yeka oh. Yeka. Shuthi ubungafuni ukungifaka emsebenzini akekho umuntu ofaka. Hawu ngeke. Kade ngangufuna umsebenzi. Yini ufuna ungifaka manje? Ngcono uthenga igebengu izongidubula zingibulale ngoba kushuthi awungifuna ukungibona ngiphila. Ngiphume mina la endlini njoba kumakhaza kanje. I'm not even gonna try my luck nje wey. Ha. Hayi, wey. Uzona inhliziyo encane bona uMona useyalivala ucingo. Angeke nje ngize ngidlalele ngalapho ngi-apply la mase ngiyaqashwa. Ngiqashwe njoba kumakhaza kanje. Uyacabanga uzoqala nje uqashwa sekuqanda kangaka. We never. Amaneki yeko. Hayi. Phindele embhedeni ngiyilalela. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.